Sanibonani, ngiyathemba niyaphila with your families. Nami ngiyaphila ukhethiwe. This is one of my video ku-YouTube channel. Ngisanda kuqala nje kusikhathi eside ngoqalile. So ngicela nenze kanjalo ke. Right? Njengoba ku-YouTube channel wami ngikhuluma about expectation of time. Kodwa ke namhlanje yebo isikhathi siyangena. Namhlanje ngicela ukukhuluma about reading books. Ningixolele nje because i-weather ayikho kahle and kuzoba khona umsindo. Ngithe mangithola this space, ngathi let me just use it for this video. So, uma sikhuluma ngokufunda incwadi, when we read books, sithola knowledge eningi kakhulu. There are so many authors out there ababhalile incwadi ukuba siyifunde. So kubalekile ukufunda incwadi. Kwesinye isikhathi bakhona isikhathi sokuvilapha ukuthi no man, hayi yabona nje hayi sengadlula lapho mina kanti kubalekile uba siyifunde incwadi. Sithole that knowledge ukuthi sazi ukuthi ubani encwadini yakhe konje ubethini, ubani uthini encwadini yakhe. All right. So you choose ukuthi yipi incwadi ofuna ukuyifunda. I-director ikubhekisa kuphi leyo ncwadi. Why do you choose that book ukuthi uzoyifunde ebhalwe i-author ethile? So ku-easy kakhulu ke manje ukuba umuntu ayithole incwadi afuna ukuyifunda because siyangena la ku-social media sibheke sithole sikuglishe sithole ukuthi ubani uthi let me look for his book or her books ngithole ukuthi ngithole knowledge engiyifunayo. Right, uma sikhuluma about reading books sesishilo ukuthi okay, there is this information etholakalayo uma sifunda umuntu ayitholayo uma efunda incwadi. So when you read books usuthi cha yabo manje kade ngiyekile for quite a long time, manje ngiyabuyela ngifuna kube khona incwadi engiyifundayo each and every day. So you can give yourself isikhathi esingango 10 to 15 minutes per day uyifunde incwadi, right? Ngokuqhubeka kwakho uyifunde incwadi uyabheka ukuthi uma sekuphela 21 days uyazi ukuthi sengiqale umkhuba omusha ukufunda incwadi and kune knowledge esengiyitholile futhi. So ngenye indlela I'm building a habit ku 21 days already. I-habit isidalekile, umkhuba usuvele usuqalekile ukuthi no ngiyafunda manje. Uma kuphela 90 days hayibo sekuyi-lifestyle, sekuzoba khona lokho ukuthi no I can't go to bed ngihambe ngiyolala ngayifundanga incwadi. So usiyayifunda-ke incwadi njalo usajwayela and isikhathi uyasi-increase, uyasikhulisa isikhathi ukuthi no ngifuna ukuba a day iyangidonsa le ncwadi ngithola i-knowledge, ngithola ulwazi, so ngiyayifunda ngiyaqhubeka. Uyiqede okay awuthi ngifune kabani or ngifune eyakhe yena lo kade ngiyifunda le author le, so kuba kuwena ukuthi wenza kanjani. All right, kahle hle kufanele uqale kuphi ukufunda to start reading. So ukufunda incwadi kuqala ngesikhathi uma ekhulelwe eyithwele expecte ukuthola umntwana wakhe, so uyaqala uyafunda incwadi before umntwana afike emhlabeni. Right, ngaleso sikhathi umama emfundela ngithi uthola umuntu amthandayo uyamfundela incwadi ezithile ayichuzile njengoba ngithe kulula ukuthi incwadi siyithole manje. So uyamfundela ke umntwana wakhe uma right kuze kufike isikhathi ukuthi umntwana uyafika emhlabeni. Mase efikile umntwana uma uyamthengela incwadi. Ngesikhathi umntwana ekhasa kunencwadi adlala ngazo ngesikhathi ekhasa umntwana. Incwadi zabo kabantwana zakhiwe kahle ngoba zakhiwe zaqina ngizosho kanjalo, ama hardcover zakhona aqinile, even ama pages aqinile ngaphakathi. Sometimes ezinye ziba zakhiwa zikhoverishe ngama plastic kodwa ziqinile, uma efaka emlonyeni angeke ize ithambe ukuthi mhlambe imlimaze umntwana ayidle incwadi. So umntwana ekhula ke lapho uma uyamthengela asithi abazali, I'm sorry ukuthi uma bayamthengela abazali incwadi, uyajwayela umntwana ukufunda, aye ecreche umntwana aqhubeke umntwana aye esikoleni. So noma esefunda isikole uzobuya ekhaya mangabe seqedile ukwenza umsebenzi wakhe wesikole, wenza ama homework, uno extra reading awufundayo. So lento umntwana yamsiza ukuthi even ngabe kubhala ama assignments or any question engase iqhamuke eklasini, ngoba akusho ukuthi kuzoba kuphela iloko esuke sifunde kodwa kuyafuneka ukuthi umntwana abonakala ukuthi unalo ulwazi oluthile. So uyakwazi ukuthi lo mntwana ulwazi analo alishare nabanye abantwana. So kubalekile ke ukufunda nje, to read books kubalekile. One of the books nje futhi one of the doctors ayibalula kakhulu
uDr Andre Reibet. Uthi uDr Andre Reibet yena-ke usuke focuse kuBhayibheli ukuthi from the beginning of the year to the end of the year ungabe uliqedile iBhayibheli ulifunde uphinde uliqale futhi from the beginning, you are gaining knowledge nakhona lapho. So masifunde incwadi, whatever is written, i-author ma ibhala isuke ibhale because sifuna ukukhipha lokho kungaphakathi kuyona ukuze sithole ulwazi umuntu abefuna ukulikhiphela kuthini i-author leyo. Kodwa futhi that does not mean ukuthi you'll read any book. You'll choose ukuthi mina ngifuna ukufunda incwadi ezikanje ezingidirectela kuphi. Nokuthi mangiyifunda futhi I'll be sharing with other people nabo bakwazi ukusizakala. Sometimes masiyikhulumela usiyakhumbula ukuthi ke uSoren so wabhala incwadi wayikhuluma. Sometimes ususiza omunye umuntu mhlambe onenkinga ethile usuyakhumbula ukuthi okay, I read a book by Soren so eyayithi kanje so siyakwazi ukusiza omunye umuntu. So ukumnikeza another knowledge. Sometimes it's a counseling. Usiyakwazi ukuthi although ingayona i-counselor kodwa usiyakwazi ukuthi umcounselishe umuntu because you read a book. Usiyakwazi ukuthi umbeke esithombeni. That is why kubalekile kuba siyifunde incwadi. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi nilithande leli page, ni subscribe, ni comment. Right. Ngiyabonga kakhulu. Nibe right nama families enu. Ngiyabonga.